Ake sifunde, bangcwele, Izenzo chapter 5 verse number 1 kuze kufike verse number 10. Verse number 1: Kepha indoda ethile igama layo lingu-Ananiya, inoSafira umkayo, yathengisa ngendawo, yagodla ingxenye yemali nomkayo ekwazi, yaletha ingxenye ethile, yayibeka ngasezinyaweni zabapostoli. Wayesethi uPetro, "Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalise inhliziyo yakho, uqambe amanga kuMoya oNgcwele, ugodle ingxenye yemali yezwe na? Lisekhona belingesilo elakho na? Selithengisiwe, belingekho emandleni akho na? Uyibekeleni leyo nto enhliziyweni yakho na? Awuqambanga amanga kubantu, kepha kuNkulunkulu." Kuthe uAnaniya ezwa lawo mazwi, wawa phansi wafa. Ukwesaba okukhulu kwehlela bonke abezwa lokho. Zinsizwa zasuka zamsongelezela, zamkhiphela phandle, zambela. Kwathi emva kwesikhathi esingaba ngamahora 3 kwangena nomkakhe engakwazi okwenzakileyo. UPetro wayesethatha ethi, "Ngitshele ukuba izwe nilithengise ngokungaka na?" Wathi, "Yebo, ngokungaka." Kepha uPetro wathi kuye, "Kungani ukuba nivumele ngokulinga uMoya weNkosi na? Bheka, izinyawo zabambele indoda yakho zisemnyango, nawe baza kukhiphela phandle." Wayesewa phansi masinyane ngasezinyaweni zakhe, wafa. Izinsizwa zangena, zamfumana efile, zamkhiphela phandle, zambela ngasendodeni yakhe. Let's pray now. Baba, siyabonga, izwi lakho liwuphila, izwi lakho liyahlakaniphisa, izwi lakho, uNkulunkulu othongcwele, liyadala. Baba, siyabonga, uNkulunkulu othongcwele, ukuthi wehle ngamandla. Baba wethu ongcwele, besidinga ukukhuluma kwakhe empilweni zethu. Khuluma ngomgcotshwa wakho, uNkulunkulu, namhlanje. Baba wethu ongcwele, yebo, siyamazi, simjwayele, kodwa namhlanje wena, uNkulunkulu wasemazulwini, ukhethile ukuthi azokhuluma on your behalf. Baba, silalele wena, uNkulunkulu othongcwele. Khuluma, uNkulunkulu othongcwele, khuluma kube sengathi uyaqala, khuluma engathi uyagcina. uNkulunkulu ongcwele, inceku nezincekukazi zakho zilalele. Siyabonga, Baba wethu ongcwele, khuluma inhliziyo yakhe emini egameni likaJesu Kristu, amen. Hallelujah. Izenzo 5, bazalwane. Siyathola, bangcwele, kule ncwadi yezenzo, okuyincwadi yehistory yebandla. Hallelujah. Siyathola lana uma uqala kuverse 34 usuya ngokuphela ukuthi ibandla lalihlanganyela ezintweni zonke. Lithi izwi, isixuku sabakholwayo sasinhliziyo yinye, simphefumulo munye. Haleluya. Lithi kwangekho noyedwa kubona owazi ukuthi lokhu kungokwami. Haleluya. Kodwa babeshera, babehlukaniselana yonke into. Haleluya. Ibandla likaNkulunkulu, babazana omunye nomunye, babeqinisekisa ukuthi ongenako. Izwe alimboni ukuthi akanako ngoba useyakholwa. Haleluya. Ngiyayithanda bazalwane lena ngoba babe protector i-image kaNkuluNkulu. Haleluya. Ukuthi kungashiyi ukuthi noma sebekholwa bayahlupheka. Kungashiwo ukuthi hayi lento yena isizi ngalutho, bukani ngihlulwa yithina esingakholwa. Haleluya. Kodwa abanako kwakuhlanganiswa. Haleluya. Lo mcebo wabo badayisa abakudayisayo. I can imagine abanenkomo bayadayisa, medayisa inkomo yakhe uletha la ebandleni yonke imali, wonke ama proceeds awatholile uwaletha la ebandleni, bese kubhekelelwe ke izidingo zebandla, kubhekelelwe izidingo zabazalwane, ngoba masithi izidingo zebandla nabo bayidingo zebandla. Haleluya, haleluya. Ibandla lokuqala bazalwane, ekwenzeni kwabo lokhu kwakuwumkhuba omuhle. Mebenza lento ayiqalwanga yibona bebodwa nje ngemiqondo yabo. Haleluya. Ngoba bazalwane, ibandla elikaNkuluNkulu. Haleluya. Alithengile noma alikhandile ngegazi likaJesu, indodana yakhe yedwa. Haleluya. UJesu othe mesehamba wathi akalishiyi lodwa, ushiya noMoya oNgcwele. Haleluya. So whatever eyenzakalayo ebandleni bazalwane, we need to make sure ukuthi asilenzi iphutha lokucabanga ukuthi leya instruction esitholile eka Archbishop, leya instruction iqhamuka kumbishop, iqhamuka kumvangeli. Haleluya. Iqhamuka kumphathi wabasha, umphathi womama. Haleluya. Whatever esikwenzayo endlini kaNkuluNkulu, it is informed by God through the Holy Spirit. Hallelujah. So lesinqumo abasithatha ukuthi benze ngalendlela abenza ngayo, ukuthi bona umuntu anako uyakuletha ebandleni, medayisile labo abanendawo uyadayisa bese lethe ebandleni, alethe konke. It was a decision that was taken by ibandla, kodwa lingelodwa, kukhona uMoya oNgcwele kulona. Haleluya. Now siyayibona inkinga isiqala yenzeka. Haleluya. Bavumelene bazalwane, siyathola ukuthi khona okwenzile, khona abamvezayo owenzile, wadayisa indawo yakhe, wayiletha imali ebandleni njengoba injalo. There were no questions asked bazalwane. Uyilethile imali, yamukeleka, kwenzeka okufanele kwenzeke. Nangu Ananiya ke yena nomkakhe. Haleluya. Angazi Nkosi yami, ekuqaleni kwabo uEva owawisa uAdam la ebandleni. Angazi, kodwa kubukeka sengazi ukuthi uAnaniya yena qobo lakhe owenza okuwrong, ngoba izwi lithi, haleluya, masiqala lapha yana, lithi wagodla enye ingxenye yemali nomkayo azi, or nomkakhe azi, ngoba ngifunde phakathi kuzongazwakali kahle mina. Haleluya. Which means into ayihlelile yena, waseyamazisa umkakhe. Angazi ke noma kambonisanga noma wazama kwawukuthi ubese decide ubaba, kodwa umama bazi naye. Haleluya. Uyahamba ubaba ngekholo, uhambisa into azi kahle ukuthi akusiyona enyaweni zikampostoli. Haleluya. Uyayihambisa lento, uyoyibeka enyaweni zikampostoli, knowing very well umzalwane, kodwa lona bazalwane, knowing very well ukuthi it's not what we agreed upon as ibandla. Nomoya oyingcwele. Haleluya. Mefika bazalwane, siyathola ukuthi uPetro akushilo kuyena, asizwa okuningi, kodwa sizwa embuza ukuthi kungani ukuba uSathane egcwalise inhliziyo yakho ukuba uqamba amanga kumoya ongcwele ugodle, haleluya, ingxenye yemali yakho yezwe na? Akasasho ukuthi uqamba amanga kumina njengoba uzobeka enyaweni zami, akasasho ukuthi uqamba amanga ebandleni, kodwa uthi uqamba amanga kumoya oyingcwele, ngoba ibandla akulona elabaphethe bazalwane, njengoba sibona bamukela itifiketi begcotshwa phambi kwethu. uNkulunkulu obasebenzisayo okuyena umnikazi webandla. Haleluya. So uma ngabe silana, we need not to forget ukuthi okuyena yena owumnikazi waleli khaya esikulona uNkulunkulu. Haleluya. So whatever siyenzayo, siyenza kuNkulunkulu bazalwane. Ingakho ubaba ebekathi noma ngathiwa usabongwanga for umsebenzi owenzayo, ungaphatheki kabi, ngoba thina mhlambe kuningi bazalwane, nathi singabantu. Haleluya. Kuningi nasekhaya, kuningi nasemsebenzini, kuningi. Ngizoke ngicabange ngenhliziyo ukuthi yazi fanele ngifonele usibanibani, ngi-appreciate into ayenzile, kodwa ngigcine ngingakufonelanga. Haleluya. And ukuthi awuzange uze ubongwe, athi ubaba kungakulimazi, ngoba umvuzo omkhulu uthola ngokubongwa umnikazi webandla. Haleluya. Kanjalo ke bazalwane, the opposite is true. Haleluya. Noma wenze okuwrong, angakusola umholi. Haleluya. Kokunye angakusoli. Asifanani, asakhiwanga ngendlela efanayo, asiphiwanga ngokufana. Omunye into uyayikhuluma abe straightforward ukuthi yabona ke la akuhambi kanje. Omunye uzothola ukuthi uzobuka, akhuleke yena eceleni ukuthi baba ngisize ngalomntwana, agcine mhlawumbe engashongo lutho kuwena, but yazi ukuthi lokho kwenzile awukwenzanga kuyena, ukwenze uNkulunkulu. Haleluya. Uyabona bazalwane, and he is going to act. Haleluya, haleluya. Siyathola lana ukuthi esekhulume lamazwi uPetro, haleluya, ukhulume waqhubeka, wayesefika lebuza khona ukuthi yini unqume ukwenza lobu bubi enhlizweni yakho na? Ngoba bazalwane, esikwenzayo kusuka enhlizweni. Haleluya. Iyona ethatha ama decisions and iyona ekufanele siyikhulekele, sithi baba khipha lenhliziyo elitshe, ufake inhliziyo kamoya, inhliziyo ezokwenza intando yakho. Haleluya. Uthe mengabe esho lawo mazwi, efinyelela kuAnaniya, esemtshela ukuthi awuqambanga nje amanga kubantu, kodwa waqambe uNkulunkulu. uAnaniya washayeka phansi wafa. Haleluya. Ngiyayibheka lento bazalwane, ngiyambona uAnaniya ukuthi uyithathe kancane lento, ukhohliwe ukuthi ukhonza bani, ukhohliwe ukuthi ubani umnikazi wakhe. Wabuka abantu abaphambi kwakhe, wabona ukuthi hayi vele ngeke baze babone, abazotshela ubani. Haleluya. Hayi vele hayi. Haleluya. Umuntu mengabe esengenwe uSathane bazalwane, uSathane efuna ukumsebenzisa, haleluya, kuze kube khona naleyo element yokubukela phansi abaholi. Haleluya. Hayi ngeke azabone, hayi vele umoya ongcwele akanawo umoya ongcwele, ngeke aze ayibone lento. Lokho engimtshele kona uzokwazi lokho, athembe lokho. Haleluya. Awuqamba manga kuye, kodwa waqamba kuNkulunkulu. Haleluya. Okhona yonke indawo, obona zonke izinto. Haleluya. Obona ekugcineni kungakaqali, yena bese esazi isiphetho. Haleluya. Kuthe emva kwamahorana kuzongena uAnaniya. uSafira bazalwane. Usefile uAnaniya okuyena baba waleli khaya sekuzongena uSafira kuPetro. Mengena uSafira uPetro uyaphinda uyabuza uthi kuye ngitshele mama ukuthi ngabe indawo niyithenge ngaleli nani yini elingaka. Haleluya. Umnikeza bazalwane ithuba lokuthi akhulume iqiniso. Haleluya. Khuluma iqiniso. Haleluya. Mhlawumbe kwakunzima kuyena ngoba manje akazi ukuthi ubaba utheni, uyazi ukuthi bebevumelene ngani ekhaya. Manje usezophula into abavumelene ngayo kanti mhlawumbe ubaba akayivezanga. I can imagine i-situation abakuyona uSafira. Haleluya. Mengabe buzwa uyavuma naye ukuthi yebo kube yinani elingako. Haleluya. Ingozi bazalwane yamanga. Haleluya. Amanga bazalwane ayingozi ngendlela emangalisayo because iqiniso always have a way of coming out. Hallelujah. Kwesinye isikhathi you can lie unezathu zokuqamba amanga. Hallelujah. Kodwa cabanga ukuthi uma ngabe selivela iqiniso usayophinda uthembeke yini kulowo mqambela amanga ukuthi wena uyalikhuluma iqiniso noma njalo usezohleze kwazi njengomuntu onamanga nje. Hallelujah. So amanga abulala ngisho i-reputation yakho. Hallelujah. Uma ngabe uPetro embuza ephendula kanjena, uPetro useyabuza ukuthi kungani nivumelene ngokulinga umoya wenkosi na? Hallelujah. Why nivumelene ngokuthi niqamba amanga? Useyamxoxela ukuthi uyabona ke inyawo zabangcwaba umyeni wakho nazi emnyango. Nawe bazokuhudula bayombela. Hallelujah. Ezeqeda lawo mazwi Petro, same thing that happens to Ananiya yenzeka kuSafira. Haleluya. Lethi izwi lenkosi kwaba khona ukusaba okukhulu kwababekhona. Haleluya. La sikhona abazalwane sila engalikhulumeni iqiniso. UAnaniya noSafira ababulawanga ukuthi abalethanga obekuvunyelwene ngake enyaweni zobuphostoli kodwa into ebabulele ukuthi baqambe amanga. Webazalwane, we don't know ukuthi siphi isizathu esenze ukuthi bangalethi lokho bekufanele bakulethe. Mhlambe kunento ebampintshile ekhaya. I can imagine myself bazalwane, mhlambe sekufika ibhili yakamasipala engaka sekuthiwa uya disconnect ugesi ngeso ngomsombuluko mhlawumbe olwesithathu uma ngingakhokhi by Friday. Hallelujah. Mhlawumbe ukholo lami lizothi hayi kulungile, my God will fight for me, ngiyakhipha mina okweshumi or whatever mnikelo odingekayo. Mhlawumbe ukholo lami lizothi eyi Nkosi yami kulungile, ngizobona ngenyanga ezayo sengophesha mhlawumbe bese ngithola ibonus. Haleluya. Sihamba ongangokholo lwethu. Haleluya. Lokho okholelwa kuko ngaleso sikhathi, lokho uNkulunkulu akuvezele kona ngaleso sikhathi, yikhona ohamba ngakho. Kodwa iqiniso kumele lihlezi liyiqiniso bazalwane. Uma ngabe sengipintshekile ngadecide ukuthi no angisezokwazi ukukhipha ebekufanele ngikhiphe enkonzweni ekuvunyelwene ngako, angibuye phela ngizolikhuluma iqiniso. Haleluya. Angibuye ngisho ukuthi hayi bazalwane. Thina la ekhaya size sinikwe nabantu okuyibona abacollectayo, sinikwe abantu ekuthiwa mawungezofinyelela noma lokho kukhona, makungekho kukhona kulungile, akusho ukuthi ungaye enkonzweni, woza siyakuthanda and sizokuhlephulela kuloko okuncane okukhona, angeke ungadli ngoba nakwena ukhokhanga. Haleluya. Kodwa yisho bekudaba lakho. Haleluya. Not because kufuneka ukwaziwa indaba zabantu, but because singumndeni bazalwane, kufanele sihambe sazana. Haleluya. And mangizothula ngingasho kuvezeni ipicture. Haleluya. Not only kulaba abaholi, not only kulabo bazalwane abasuke bebekwe ukuthi mhlawumbe ababukele, kodwa kuvezeni ipicture kuNkulunkulu umnikazi webandla. Haleluya. Ngoba lokho kusuke kukhishwa bangcwele, kusuke kukhishelwa ukuthi inkonzo ibe success. Hallelujah. It's not just about food. Hallelujah. There are so many other expenses bazalwane. We have i-band. Hallelujah. Ekusuke kufanele kucaciswe ngakuyona makuphela inkonzo. Hallelujah. Ngithe nje bazalwane ngisafunda leli and praying, hallelujah, on it. uNkulunkulu wangivulela leli page. Hallelujah. Hallelujah. And the one thing that I have seen bazalwane, repenting ebandleni kubaholi bami, I have repented to God already. I had this thing yokungawulaleli uMoya oNgcwele. Hallelujah. I had leyo into bazalwane yokuba ingane akhuluma uMoya oNgcwele, usaba ukuyikhuluma into, ungabazi ukuthi hayi mhlamba hayi akuyena uMoya oNgcwele, ngiyayicabangela njena. Haleluya. Ube nama doubts amaningi, ugcina into ungayikhulumile. Kokunye kulokuthi hayi ngizosukuma, ugcina ungayikhulumile into. Haleluya. And then emva kwalokho busuya bese kuba nomphumela, haleluya, ozokushaya kabuhlungu enhliziyweni ukuthi uyazi ukube ngiyikhulumile lento uNkulunkulu eyibeke enhliziyweni yami, mhlambe ngaba kufikanga la. Haleluya. So uthe uNkulunkulu mevula leli page, ngathi Nkosi yami, as bitter as it may be, hallelujah, just give me strength ukuthi ngisho. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Eshaya kamnandi sidansa, makuphela inkonzo Sunday ifanele kuqala. Hallelujah. So bazalwane, kubalekile ukuthi sithembeke. Hallelujah. Amanga bangcwele they are not from God. No. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu lithi amanga avela kuSathane. He is the father of all liars. Hallelujah. uNkulunkulu ke wakhuluma beginning of this year bazalwane, wathi touch base kuyona lento yamanga. Hallelujah. Hallelujah. Wathi we should not lie even ngokudlala. Ungadlali ngokuqamba amanga ngoba uzokhohlwa ukuyothi ngiyadlala. Hallelujah. When we lie bazalwane, siyolanda izinto zakaSathane esesakhishwa kuzo. Hallelujah. uNkulunkulu usithengile ngenani eliphezulu. Usithenge ngegazi likaJesu bazalwane. Hallelujah. Zawashwa izono zethu, sakhishwa kuzona zonke izinto zezwe. Asikwazi ukubuyela emumva bangcwele. Asikwazi ukubuyela emumva. Hallelujah. Hallelujah. Kubalekile bangcwele ukuthi sizihlambulule. Iqiniso silikhulume. Hallelujah. You cannot be judged. We will not judge you. Nami ngiyathemba ukuthi ngeke ningijaje ngokukhuluma iqiniso. Hallelujah. Hallelujah. At some point ngisawumfundi ngitohoza, ngangithola intoho ethala. I remember uma esho ukuthi, "Mntanami, kade sagcina siyakukhumbula." Ngithi mina, "Imali ayikho." Athi uma, "Zamele ukubuya eyophinde emuva, ngizokunika." Ngithi mina, "Uma ngifike ngingasaphethe ngisho uplastic wesinkwa." Uyacabanga emakhaya ukuthi uma ufika uvele eThekwini, engathi ungafika uphethe izinto ezimnandi ngoba bayitholi njalo. Kodwa likamala ukuthi, "Mntanami, isekhaya, asidinge plastic wakho, sidinga wena." Haleluya. Mawubuyile noma mawuthole ukubuya, ngizoyizama yokuphinde emuva. Haleluya. So bazalwane, kunjalo, haleluya, nasebandleni nasenkonzweni. Haleluya, haleluya. Asibe honest, bazalwane. Haleluya. Amanga, bazalwane, lithi izwi kuProverbs 19:15, ufakazi wamanga akayikuyekwa angajeziswa, nabaphafuza amanga akayukubaphunyuka. Haleluya. Which means, bazalwane, with ukuqamba amanga aleadela ekufeni, aleadela kwi-judgment yokuhlulela. Haleluya. Aphinde azothi izindebe ezikhuluma amanga ziyisinengiso kuSimakade. Haleluya. Athi kodwa abenza iqiniso bayintokozo yakhe. Haleluya. Abenza iqiniso bayintokozo kaNkulunkulu. Haleluya. URevelation 21 verse 8 uthi, bazalwane, abaqamba amanga isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli okungafi, okungukufa kwesibili rather. Haleluya. Lithi abaqamba amanga, haleluya, isabelo sabo siwukufa. Haleluya, siwukufa. Haleluya. Echibini elivutha umlilo nesibabuli. Haleluya. Leli chibi, bazalwane, elivutha umlilo ongacishi, la kuthiwa impethu yakhona iphumuli. Haleluya. Kuthiwa lokho ukufa kwesibili. Ngamanga nje ewodwa kodwa, mzalwane, sewungaze ulahlekelwe ukuphila kwakho okuphakade. UJesu akulwele kangaka ngamanga nje, bazalwane. Haleluya, haleluya. Ekuseni, bazalwane, uNkulunkulu uthi asizihlambulule, silikhulume iqiniso noma ngabe liyababa. Haleluya. Uthe uJesu sibusisiwe uma besithuka ngenxa yakhe. Haleluya. Asithokoze, singajabuleli ukuthi sibe bahle ngamanga. Haleluya. Kodwa sikhuluma iqiniso noma ngabe liyababa, noma ngabe lizokwenza ukuthi umuntu akuzonde. Stand by the truth. Haleluya, haleluya. Asimene eqinisweni, bazalwane. Singabantwana baNkulunkulu. Iqiniso will set us free. Haleluya. Jesus. Ngingumntwana wakho noma ngiyonile, Baba wami, ngingumntwana wakho noma noma noma. Ukwenza uphenduka usingenzanga khona kahle sakhuluma umfundisi, haleluya, ngesikhathi kunezinto ezi-analyzayo engqondweni uNkulunkulu ayivusayo futhi bazalwane, okunye bethatha iy'nqumo ngeke sayithatha noma sesikhampani sonke, kodwa ekugcineni ibandla funa lakhiwe liqhubekelele phambili. Inkosi yomsimbusisa. Ngike ngabuka i-picture ye-Assemblies of God, kume ukuthi iyanikela Assemblies of God, haleluya, haleluya. Ngike ngakhonza khona, kume ukuthi iyanikela futhi iyanikela vele. Inkosi yomsimbusisa. Lapha into eyenzakalayo bazalwane.